Ngikhulumile nobaba. Wangisendela ama voice note labo ukhuluma khona. Wasenda konke. Nama message yonke into wabeka ke lakhe side le story. Ngeke uphinde uyithole indoda efana naye. Uyazi umuntu wesifazane, most yabantu besifazane bayitshela ukuthi indoda itholakala anywhere at any time. Yabo le nani lamadoda elikushelayo, most yawo awakuthandi, ayakhalela nje, khalela ukulala nawe akushiye kanjalo. Mawuthole indoda ekuthanda ngalo hlobo lolu, bese wena ubehave ngalendlela, kusikuhle. Uyazi ukuthi amadoda ahlukumezekile iningi lawo, kodwa ngalokuthi umthetho uma nabantu besifazane, amadoda ayasafara, yiwo alimele kakhulu ukudlula abantu abaningi. Uyazi ngilalele konke my sister, uyadinga ukwenza introspection, like uyicinge wena ubuwena. Akukho kuhle lokho. Yazi umuntu wesifazane indlela owenza ngayo lo muntu wesilisa, it's like ufuna ukumfaka ejele, ufuna uyilabantu besifazana abadonsa amadoda ngekhala, of which is not right. Akukho right. Uyazi ukuthi mawuzomtshela uthi ya umadala wena, umadala umdala kabi kunami, wamqoma ukhonjwe ngesibhamu na. Manje why ukuthi mase ngixabana uthi wena umadala? Why? Ngibona ngendlela bekenza ngayo ukuthi ngibathe ngiyamkhulumisa ukuthi asihlale phansi sikhulume, ayeke ukungafuni ukuthi sikhulume ngoba kumele sikhulume at the end of the day. Why? Amantombazane ngalendlela angembona khona. Why ufostelela ukuthi ya ngifuna ukubona istatement sakho, ngifuna ukubona ukuthi imali uyenzani? Why are you doing that? Ngoba ngisho kanye nje ngimbuza nakhona ukuthi i-TV ayikhokhiwe, umnikeza imali yokuthenga impahla kuphela, ukudla akukho. Ukunikeza emalini? Wayenginikeza u5,000 rand. U5,000 rand umntwana omncane ungathenga n5,000 rand? Wayethi sothengela abantwana abathathu impahla u5,000 rand. Laba babili babani? Abami engifike nabo. Awu appreciate, awubongi. Cha, ngiyabonga. Mangakho amadoda enza kanje, baphi bobaba bale ingane? Abekho. Bakuphi? Bafa? Baphila nje, angibazi babu. Why ungafuni imali kubo ngale ndlela le? Why ungafuni imali kubo ngale ndlela ofuna ngayo imali kumyeni wakho? Why? My sister, angisayidi mina nento wrong. Angithandi into wrong. Angithandi kuhlukunyezwa abantu just ngokuthi balungile, bazama ukwenza ubulungiswa. Umuntu ozokuthatha unezingane ezimbili bese umsuffocate ngale ndlela, it's not right. Akukho right. Uyazi ukuthi into engizomadvise yona ukuthi nje akondla ingane yakhe kuphela. Is it fair mase ngisho njalo? Akukho fair. But ngiphushwa wuwe indlela wena obehave ngayo kuyi. Uyamfosta zi31 ebusuku ngabo 212 uthi wena ufuna ukumfonela ngevideo call. Ukube waphuma khatha yothenga idatha, washayiswa imoto washona, how could you feel?
Ngafila njani ufostelela ukuthi just ngoba wena une insecurity ubulawa isikhwele then ufostelela ukuthi ngathi ungamgada nje ngathi ungabeka namakhamera amgadile. Ubaba omdala loya uyazi approach yakhe indlela akhulume ngayo nami ngize ngaba namahloni. Ngiza nestory sakho mina ngizwela umntwana ngizwe umntwana uyakhala awungitshelanga sonke istory. Ngizwe umntwana uyakhala ku background ngifika kubaba nakhona ngingaphakameli nje kodwa nje ngikhulume ngibe concern ngomntwana. Uyazi mangiqeda udaba lwami ovela wangibingelela wathi njani ngathi ngiyaphila wathi hayi nathi siyaphila wangiphantshisa kuyasho ukuthi ufundile lo muntu wandlala udaba lwakhe walidlala wathi wena ngene ezicathulweni zami ungafila njani ngene ezicathulweni zami how could you feel ungafila njani wena ngaxake kumkami wangibuka wahlahla amehlo wathi uyasukelwa lo baba uthi ngabaleka the time wangithela ngamanzi kokuqala ngaqhubeka ngahlala masa ayolanda amanye amanzi kwesibili ngaphuma ngabalekela la ngikhokha khona mina ngoba ukube ngamshaya ngabe ngaphelelwa umsebenzi because bebazothi ngumhlukumezi mina. Is it fair? Akusiqiniso le angase ngabilisa amanzi osibili. Not ukwabilisa ngicorrectile. Not ukwabilisa lamanzi owawalanda ebewashisa. Lamanzi owawalanda ebewashisa. Ukuthela nje umuntu ngamanzi ashisayo akukho right ngoba ukube kwawabila kakhulu ngabe unjani today ngabe uxolisa kubani ukube kwakunamafutha abilayo lapha ebhodweni kusho ukuthi kwawuzomthela ngawo phela wena ngoba ubulawa isikhwele angazi sithi mase sikhuluma mangitshela abantu ukuthi ungamthathi umuntu ongafundanga bese kuba ngathi sikhuluma kabi because manje ubehavisa komuntu ongafundanga owenza show ukuthi indoda masayitholile it's either inhlanhla leyo sibonga ukuthi wena uphuma ekhaya elikholwayo ngoba bozomgxisha umuthi ngendlela onesikhwele ngakhona. And labo bantu besifazane my sister angisayidi nabo angifuni ukwaste isikhathi sami ngikhulumela udaba lwabo because amadoda ayakhala la ngaphandle akhaliswa abantu. Uyazi ukuthi kunabantu besifazane abadinga indoda efana neyakho bayilindile abayitholi bayilindile inomuntu onga-appreciate owondlela uyingane ezithu uthi awubazi nokubaza abo baba beingane zakho uthi awubazi bese amadoda mawanithuka athi vele kwangiboneni umuntu onabantwana abayithuka bese siyanizwela thina siyanizwela kanti yini enibabonga ngeplate lamasimba. Lalela yabona ama voice note akho axoxa yonke indaba mina ngeke ngokubekezelela ngeke ngihlale nawe wena bengizoxoxa ekseni wena bengeke ngihlale nawe mina ngigitshelwe umuntu wesifazane ekhanda angeke ngivume futhi ukuthi ubaba omdala kanje ohlonishwayo agitshelwe umuntu wesifazane ekhanda uthi akaphume esikolweni ngalesikhathi wena umfuna ngazo uyakutshela ukuthi ziyavalwa izikolo kumele ngisubmit ngenze yonke into ama report angeke ngivele ngiphume uthi wena phuma manje. Is it fair for umuntu wesilisa ngoba thina singanawo amalungelo asimelayo? Is it fair ukuthi sihlukunyezwe ngalendlela? Intombi bezingaka la hlala khona ugijima uya ePietretif. How many cases uke ePietretif uyothatha umuntu onezingane ezimbili uyazondla lezo ingane uyithengela impahla bobaba bazo nowhere to be found but wena indlela umbonga ngayo umbonga ngale plate lamasimba. It's not fair my sister, it's not fair. Ngiyaxakeka wena mawuthi wena ukhonza uNkulunkulu ophilayo
umkhese usho wonke amagama, akumelanga aphume kuwe lamagama. Yena ngabe utshela wena lawo magama, ngabeza kuwe lamagama owashiya kuye, uthi wena uNkulunkulu omkhonzayo uyaphendula, uNkulunkulu kanjani. Ngabe ufaka uNkulunkulu man selfish. You are selfish, my sister. Angifuni ukuqambela amanga. You are very selfish. Shintsha your behavior. Ungaphanish umuntu ongenzanga nekho innocent. Walinyazwa bobaba beingane zakho. Bekangekho ngaleso sikhathi because you are angry. Ulimele wena. Yazi ukuthi mangilalela lama voice note ngiyakuzwa ukuthi you are very angry. Awumfanele lo yababa. Awumfanele lo yababa. Awumthandi neway. Awukaze wamthanda. It's just that wakuthola lo baba impilo ikushayile wasungena kuye, but awukaze wamthanda. Indlela okhuluma ngayo awukaze wamthanda lo baba. Bomyuza. Uyamyuza lo yababa. It's not fair. I hate it. Angifuni umuntu oyuza omunye umuntu in the name of love, because yini nenza ukuthi abantu bangasakholelwa othandweni. Yilento le. Yini nenza ukuthi abantu abaneingane bathukwe, bakhonjwe, babizwe ngamagama. Yini ibehavior yenu? Ngoba sithi noma sinithole ninengane nisibonge ngeplate amasimba njengoba wenza kulo baba. Umbiza ngomadala, uyazi ukuthi mangumdala wangibiza ngomadala ungishaya la ngimncane ngakhona, ngathi umenzela ifavor. Instead uyubaba owenzela wena ifavor. Ontanga bakho bayasebenza, ontanga bakho abanazi ingane ezithu ezinganabo bobaba. Bontanga bakho ufuna size sikhuluma amagama abuhlungu kanjalo bese abantu bazwelana nani, sikhohle ukunitshela iqiniso. My sister, angeke ngihlale ngakutshela iqiniso. Ngifuna ukukwakha namuhla, ngifuna ushintshe your behavior. Wena you need to go back uyoncenga kulo baba. Angeke ngize ngikuncengele mina, angeke ngize ngikuncengele umdelela, uyamdelela. Hamba uyoncenga. Ukuthi wena uncenga kanjani sekukuwe. Hamba uyoncenga lo baba. Yekela ipride engekho. Lalela, akekho ozokuthatha usuneyingane ezintathu. Akekho. And with your attitude, wena ngeke uzugane wena. Ngale attitude onayo. Umuntu wesifazane uyathoba. Umuntu wesifazane uyathoba, umuntu wesifazane. Uyathoba umuntu wesifazane. Ngicela kungene ekhanda lakho lelo. Kuthoba abantu abafundile, kuthoba abantu abasebenza kahle. Angazi wena kuba uyasebenza kahle ngabunjani kule behavior nje obehavior ngayo. Awumazi wena umuntu. Ngathi ukhulisekanga ekhaya eliphilayo. Ngiyaxake ukuthi wena uthi wakhulela esontweni uhamba Sunday school. Abafani nawo abakhula bahamba Sunday school. Abafani nawe. Manje usokolisa abantwana just nge-attitude yakho, bad attitude. Usokolisa abantwana uhlala erumini, ubaba wakhe uhlala kahle. Ubaba wakhe uhlala kahle. Ayikho indoda engatolerate lento le behavior yakho. Ayikho my sister. Ungawuqeda umhlaba. Mina yabo njengami ngingaxolela ukuhlala ngedwa kunokuthi ngihlale nomuntu one-attitude efana neyakho. Angumfuni umuntu one-attitude efana neyakho. Yazi benganasikhathi bengifuna nje your special time ukuthi ngifuna ukukutshela ukuthi from namuhla change your attitude. Change your attitude. Indoda mawuthandana nayo awuyicontrol. Awuyenzeli favor. Ngeke ufune uthi letha statement. Letha state ubani wena uzocela statement sendoda? Ubani wena uzocela statement sendoda? Usebenza phi wena? Uzocela statement sendoda? Usebenza phi? Ngiyabuza usebenza phi uzocela statement sendoda? Bowusebenza nini utoha? Wakucela kuleyo mali. Wakucela istatement akazange azakucela kodwa wena nesibindi sokuthi ngifuna istatement sakho uyenzani imali ungenaphi imalini zakhe. Hayi my sister, hayi yazi uthe masangitshela ukuthi unezingane ezimbili with your attitude, ngale attitude onayo, hayi I was so disappointed.
I was very disappointed ukuthi unengane ezimbili uphakeme ngalendlela le, uphakamele futhi isifundiswa hayi wena fuze ngabudokotela wena uphakeme kanje fuze ngabudokotela wena angimazi mina umuntu onempakamo kanje. Even mina my wife angeke aphakame kanje, akaphakamanga ngalendlela. My sis, change your attitude, uzophila kahle kulomhlaba. But mawusana le attitude le ngeke uphile kahle. The reason why ungabazi babantwana ukuthi bakuphi bahanjiswa iattitude yakho. You are full of yourself. Angazi yazi uthe ucela ngumadvise ukuthi from now kwenziwa njani. Angazi ngizomadvise ngithini lo baba. After ama voice note akho umbiza ngomadala, umbiza ukuthi vele angisakufuni vele. Yazi wena usokolisa ingane zakho wena. Ingane zakho zizothi hayi sazalwa isiphukuphuku somama. Ingane zakho mhla zikhula zithola lama voice note. Ingane zakho my sister, hamba ekhaya ufike batshela iqiniso, bahlale nawe abazali bakho bakukhulise, abazange bakuyala abazali bakho, ngoba ukube bakuyala mhla uphuma kini angeke ubehave ngalendlela le. I'm worried. Uyazi ukuthi ngisaba nokuthi umkhaya wami ngendlela ocabanga ngayo. I'm worried. Uyazi bengisaxolela kuleyo kumthela ngamanzi nakhona ngalwa nawe ukuthi ukube wamthela ngamafutha ngabe kunjani, ngabe sixolisa kuphi. Kanti kunento worse than le engiyicabangayo. Ngelinye ilanga ukube uyiphindiselele lo baba besothi justice for bani. Is it fair for umuntu osilisa? Mangakho amadoda asemajele just naye kwasathi uyayivikela wenza into ebhedayo. Mangakho sithi amadoda izinja, swabiza daily indoda yinja. Yes akhona aneyinhliziyo ezimbi, but uyabona ukuthi amanye wawo kunabantu besifazane abawaphushile bawabeke khoneni. Lo baba ngabaleka kami. My sister, yazi I'm so angry. Ngathi usisi wami ngendlela engikwate ngayo. Ngendlela engikwate ngayo. Ngoba ngizwele umntwana khala mawungitshela istory sakho uthi niserumini. Ngathi awu indoda esebenza kahle kanje ingadela abantu abayo bahlale erumini. Kanti angisazi istory zonke. Indoda ikhipha 5,000 ithi hambe uyothengela abantwana bonke impahla. Uyothengela abantwana angabazali abantwana. Akusibantu abakhe. Akazelanga ukuzokhulisa ingane engasizakhe. Nifuna size sisho njalo. Bobaba bazo hambisa ingane bobaba bazo. Ungahlalisi umuntu uzumgqilaze ufune yonke imali ngoba ufuna ukukhulisa ingane zakho, kodwa bobaba bazo babhizi nempilo badli life ngaphandle. Change your attitude my sister. Ngicela ubuyele ekhaya ubatshela iqiniso. Ngicela ubuyele kini ubatshela iqiniso ukuthi uwe or wrong. Buyele ekhaya ubatshela iqiniso. Nguwe or wrong. Please. Yes. Bese ubuyela kuhusband wakho uniyoxolisa, uhambe nabo malume bakho niyoxolisa bakini niyoxolisa. Wena udinga ukuyoxolisa lapha kulomuzi. Ukumthela nje ngamanzi. Ndinga ukuyohlawula. Yinto ekumele nifike ngayo kuye. Nifike nihlawule ukuthi siyaxolisa ukwenza ukuphamisa isikhali la ngiganele khona. Ngoba abodadewakhe nabazali bakhe ngeke baphinde bakuthande. Uzenzile. Ngeke baphinde bakuthande. Uzenzile. Please. My sister, please. Angazi ngicela
i-advice yami ukuthi uyoxolisa. Okay. Mina mangibuyela kuye ngizomtshela ukuthi ngithe mina kumele wena uyothatha abazali bakho nizohlawula uzoxolisa kuye. That's the only thing engayisho kuye. Okay. Uzehlise my sister from today, zehlise ungakhukhumali. Please my sister, angifuni ngize ngikhuluma amagama amabi kuwe. Zehlise. Umendo uyantshontshwa my sister. Umendo uyantshontshwa. Kunabantu abafundi, unama colleagues lo muntu afundile njengaye, but wakhetha wena. Uneingane ezimbili. Wasuka ledeni weza kuwe wazothatha wena. Why? Uspecial ngani wena? Angikho special. Yes. Yes. Just zehlise my sister. Yabo mongazehlisa. Lento ayibona yiyo ayithanda. Washiya bonke abantu abanganayingane. Wabashiya wakhetha wena ngoba kuthanda akakhonjwanga ngesibhamu. Hayi ngoba wena mhlawumbe ikuku lakho lingcono ukudlula wonke amakuku akhona emhlabeni. It's not like that. Wathanda wena lo muntu wesilisa. Appreciate leyo nto. Appreciate leyo nto. Kunabantu aba far better than wena. Far better. But wakhetha wena, wathanda wena. Mukela lokhu ukujabulele futhi. Ukuhloniphe. Ngiyezwa. Ngiyabonga, bye bye my sister. Bye bye.